babodokotela ke sikubingelele siphingelele nababukeli bonke ku babodokotela TV eh uthini baba namhlanje yini ospathini topic yakuthi namhlanje babodokotela sizonke sithu cuciciseka abanzi topic yethu sisekhuluma nge salamiusi ya ngiyayifuna ke la salamiusi ayifuna sambuze eh mkhulu ema video nakho kadulo ufika la angazi namhlanje ukuthi kwa meeting yaphela oyifaka ngale nto le isigubu se sabathwa wathi asifakwa endlini uh, but ngifuna namhlanje ukuwuphindeke futhi ukhe phezulu ngoba ngibone sathi nomhlawnje awufuni ukukhuluma nganje obungasibalangam babudokotelam isigubhu sabathu ababudokotela asifakwe endlini asifakwe ekhayaum wonke umuntu uyazi-ke ukuthi umasikhuluma ngabathu asikhuluma ngala bantu abahlala entabeni um yonke into yabo um esuke ivelu ukubona noma esukenevelu ba yigqiba phansi ukuze bakwazi ukuthi ngoba even namanzi abapho uzabawagqiba phansi so isikhubi sabathi ayo babudokotela ukuze sibe nala mandla afunekayo kufanele ufike usigqibe entabeni mausithatha nje ufika nje ufike usigqibe entabeni nje okusigqiba nje babudokotela kunento ephakathi um le nto le babudokotela ngalesikhathi ussebenzisa le mithi esiuke sekunike yona eceleni iyakhula Isikhathi kukhula ingalesikhathi kukhula wena eh financially ingalesikhathi izinto zakho ziphakama Bizoyibuza lento ukuthi sikhuluma ngegrupu sabathwa mina ngumzudhu angaze ngisize futhi kungqonto engizazikuthiwa isikhupe senyosi isikhupsani isikhupsa samaamlamba isikhupe sabathwa uthini kumuntu oqalayo ukuba neinformation efana nokuthi kunesikhupe ukuthiwa sabathwa and why boy singikwazi izinyanga singaze sizwe leso babudokotela yonke into iba nesiqalo um isigubhu sabathi ababudokotela sisithathiswe ukuthi asinabo ubungozi sisithathiswa ukuthi asillimazi idlozi akuzothi umesekusuke kwasekhaya seyohlola kuthiw hhayi khona <muchos> umuntu oganga ngedlozi um kuyisigubhu nje esisuke sizele ukuzokucebisa wena um kuyiqiniso futhi ukuthi abantu abaningi abakabi nazo siyazi khona bazoqhamakasebethi banazo kodwa abantu abaningi bakabi naoazoyibona ya so nje umuntu osidingayo orijinali akathinti thini abakudokotela uzokwazi ukuthi asithole uhlelo lakho la mhlanje osiphathelwana uphethe into ethi caba uhlanga lwemali uhlukane nenhlupheko ubone umehluko noma ngabe uyogembula noma ngabe uyoboleka imali kumashonisa omkwele etayovesa uthiningadokotelle uyoboleka imali kumashonisa omkweleetyoves loko kade kunikile wangayikhokha buya kuyena fukuthi ayeyeyiyazi ngishoda ngo-ten thousand la aphindathi awona iclenti lami elihlekaba aphindakunikeze badokotela sithi phathe u-to hun0red uphathe u-hundred randi uphathe u-fifty uphathe u-te uphathe u-twent ya yeah, uze naleyo mali leyo leyo mali siyifaka kuwena emzimbeni hhayi ukuthi imali ozokhokha ngayo mm -hmm. imali ezoyifaka kuwena emzimbeni leyobot siyifake nalento le ngesisisho hhayi emvakwaloo kuhlupheka nawe into ezoke qhelelene nje mpila icape town ethewe mm -hmm. ngifuna mm -hmm. siyikhulume le to ngoba mina nentoethi uma uzomcabagitshel ukuthi uzomaai and are nceaiakwenaletounfianiobareh abantubafua ukwazi ukuthi sitshele manje ukuthi umuntu ungicaba yonke indawo emzimbeni noma ungicaba kugcine la ngoba indoda ingathi iyafika asibuza ukuthi me wajahi hay helaade ngekuzulungocaba athi uzocaba ozofika la wathi angithi babhti ngoahwa nomhlanzoeelento yokuaangobangempelaemela nto yokuawa umuntu ongazi ukuthi uzokucabaphi inkinga babudokotela um uma sikufaka into yemali etu siyicaba nje la siyigcabe la bese nje sishaya ezoth nje eyzoba la emva kalokho siqadila umzimba wakhe asuwuthinta kudinga ukuthi uzokhumula uveza amabele lakuthina uveza umkhaba chaabel ungasala ubonangaibele ha hamba neeibonyiboni jeoyno bengifuna siyivezele ukuthi ngampela abantu bacahwa funa umutu zukuthi uzogathwa kuphi and uyahambisane nalokho kungoba lento izohluo maukuthi siyayenza leto Kizo nge ngibuze lona akusekunike nikhuluma ngeikafulo nani nani nonke into enikhuluma isuke iphetheke imali ukuthi into ukuthi isekho le into mhlawumbe yomuntu ohanjelwe umuntu osifazana ongathi nomhlane umusitshela ngaye ukuthi nginabo abafana bomoya nginabo abafana nomkhati nginabo abafana abafishana ngina spice kafulo sokuthi ngina imphepheshiswa akusinike nje sithombe ukuthi umuntu ohanjelwe isithando sakhe manje ungathini ngiyena Babo Dr. akenge nthina ngoma muhambile uyamazi ukuthi uhleli nenkinsela esigwili la ihleli khona kodwa wena wokade umfundisile la umenzele yonke into babudokotela sokunika abafana bomoya thina sithi ngithinte nje kabili kathathu driver yona iimoto ezela kwakho uyofika naye fika phambi komjondolo athi ngibuyile yimamkhulu uzothumela izinto zimlande naye what ngibuyileaasifundiseipiintzimlandi ebuye nay ngasavubbuyeleaufaneleeleulungisa inkinga yakhophela ngoba ume ngavuki induka uzoindahambe phela umama yekho umuthi uzohlalela indlalahde igaukhai bobudkotela induka ayivuke kuqala uyibone futhi ukuthi no usayize urit umama ezoabula emva kalobengekho uritsithinde ela siylungise thina sothi ukbuthele kancane mbiana sithi ukunwebela Uma akeze phela umama abuye Ngisho wena umageba ke chenesa lungi induku yena angathi mhlambe ngesikhathi kusalwa isinduku apha kube kodwa ngikubonakala ukuthi induku obudokotela ayithatha inyanga ukuthi ilunge into nje bayayini sokunyanga soshay umama wena abuye ekhaya ubuqhubeka usebenza ngala ngoba ngela ngazofika ngalo musu uyithathile lento induku vele uzomngena vele uzomngena ngoba ngiyayibuka ngempela singaba nasi esikafulu ngesikhuluma sikafulu singaba nazi abafana abafishana omathunywa angajiki kodwa inkinga nansi indlovu lazyinto yazi ingangavuka induku uyambuyisa indoko ayivuka okay so uyivusileke nabuyise indoko incane then sikhuluseleke wabunika isikhafu but akanayi imali onayi into ongamnika yona e gambling kwapha la useza ngautholi ngekusasho ukuthi akatholi umsebenzi azame ukugamble naze kizinto babudokotela akathatha ikhombo lowo muntu loyangaseloka eshonale nalene athatha iringa athatha necklace ashone khasi namboland imali yakhe nemali yakhe ihleli lapho emlendeni fanele izana nezinto ezirightizwe ukuyithatha mhm yeah ucabanga ukuthi awusenza thi contract esithalo noThelo Gembula acha cha cha yeah mbeko ukuthi abanye abantu bevelathe ngiyasaba icontract wathi ifi ngiyafa wathi ifi njani njalo icontract babudokotela umuntu ongenayo icontract angafa bayafa wabafa bengena icontract angafa bengifuna yonke noma futhi icontract ethile abungozwe babudokotela kusho ukuthi emase kuphelehle ngapha lo 3 years oqali yona sawuzoshona cha kusuke kusho ukuthi umakuphele leso sikhathi izinto zizota ukudropha pai kuthi kufa wena wena uphinde uvuselela into yakho <laughs> iphinde ivuke futhi haam kuyafana nokufaka ikadi lagesi ma kuphele ikhadi kuyacishaa liyicontractimukhiuyafake ikhadi heaye futhi kunjalo nje akusho ukuthi ngoba sekuphele ikhadi lagesi ama-tv ay afake manje namared akusasebenzi luto cha ufake ikhadi kuphinde kuvuke kusebenza dkta ge sicacisekunalesalamui babudokotela ethi thatha u-200ad uhambe othenga ngawo esitolo ekuseni uthenge ngawo esitolo uzothatha u-00d ucobe ngale ntanfi uthenge ngawo esitolo uthenge yonke uqede ngayo bese kuyimandeke ubuya um khona esokutshela kona ozofika ukwenze kwi-bhank akhaunti akwibhalephepheni bese satsheth enzenjani bese uyahlala uyalinde u-200d oya kothenga ngawo hayi uuthi

babudokotela yabona masekuthiwa sikwakhela le nto eh, le u masesikwakhelile yona uyakwazi ukuyithatha babudokotela sikwenzele bese uyahamba uye bhenki yekuma-inquiries ungayi-a ATM. HM. ma-inquiries mm -hmm. fika uthatha ithikiti lakhona uhlale phansi khona oh, queuing. Yes. Oh, yeah. tikithi yeah, ouniwa lonasthatha itikit lakho uhlala ulinde bakubize uze u eh, ufika usho ukuthi no yazi nginenkinga i-statement samasiphume ngifuna uku-check-a istatement bakuet y emshinini uthi kade ngizama gba kufanele akufakeleaya <inala. laughs> yeah. maifaka mm -hmm. lbabudokotela ekucheth kukhona imali ekhona la hlampe u-ehty thousand and uyazazi ukuthi ubeuno-thirty cent mm -hmm. athi khona imali ekhona la -ety thousand ungasasha ukuthi eyishuthi le mali lele esalamusi eyshuthi le mali kamagebe ungasasho ngoba mna ngisho kuthiba ngifunea ngizokuphika mnangithi angikwazingizokuphika <laughs> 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 nje babdokola <laughs>